Nababukeli bayithumelile imbono yabo yevideo malungana nalolu daba. Sisibonga emsoneni sonke kuNkulunkulu athu ngokushona kodokotela uRichard Mabonye olibambile iqhaza emabhizinisini ebe-role model nakuthina besibukela kuyena kukonke besikwenza ngokwebhizinisi sithi emndenini wakhe lehlanga lungehlile. Mr. Mabonye singamkhumbula ngokuthi ebethanda ukwakha amamoli endaweni zabantu abamnyama ekuyinto engajwayelekanga. Ngithi umoya wakhe ngangazuthi ungalala ngokuthula. Usebenze kakhulu ubaba uMabonye emhlabeni, sekungabe imisebenzi yakhe sifela mathuma singayincoma. Ukusuka nje ayokwakha iMabonye lapha engatheni izitolo lapha iMabonye mall lapha eSoweto endaweni la khona abantu abamnyama kuwumqondo okufaka umuntu ukuthi ufunda ukuthi uyimele. Qale ngidlulisa amazenduduze emndenini kaMabonye nasesihlobeni. Ubaba uMabonye ngisho ngithi ngqalabutho osomabhizinisi abamnyama. Baninga osomabhizinisi abafukulile abamnyama wakhanda amathuba emsebenzi imndeni eminingi bekisa inkwe etafuleni ngobaba uMabonye kakhulukazi endaweni yaseGoli.